Amen. Amen. Ngimele ukuzobonga amandla kaNkulunkulu bazalwane. Amen. Ukuzomphakamisa bazalwane. Amen. Amen. Ngikhumbula last ngize nentombi lana ebephatheke ngendlela emangalisayo. Ey, Nkosi yami. Wabonakalisa ukuthi yena unguNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu ongahlulwa ulutho. Amen. Amen. Kodwa-ke bazalwane, intombazana ibuyele la endaweni yakhe la hlala khona esigangeni. Amen. Ah. Kodwa kunjalo-ke bazalwane, ngithanda nje ukuthi ngibonge uNkulunkulu bazalwane. Amen. Amen. Ngokuthi nginaleli themba ngempilo yentombazana. Amen. Ngokwazi la mina ngibuya khona bazalwane. Amen. Ngikhumbula ubhuti Sandile esho emalangeni ukuthi masikhulekele iphiwo. Amen. Ey, Nkosi yami. Amen. Uma sengikhuleka ke ngithi uNkulunkulu kuzofanele ukuthi uyiveze ukuthi kahle kahle esami isiphiwo esiphi endlini kaNkulunkulu. Amen. Amen bazalwane. Amen. Kwaba enhliziyweni ukuthi isiphiwo sizoba khona uma ngabe ungafakaza ngami ukuthi wena ubuya kuphi. Hallelujah. Amen. Amen. Bazalwane, ningibona nginje ngibuya kude. Amen. Amen. uNkulunkulu ungithathe ngisehlathini bazalwane. Asikho isono ebengingasidla. Amen. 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 Bazalwane, utshwala ngiphuzile. Amen. Amen. Ukubhema ngibhemile. Amen. Nokufeba ngifebile. Amen. Amen. Ayi, asikho isono engingasenzanga bazalwane. Amen. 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 Kuzo zonke bazalwane isono uNkulunkulu bekefuna ukuthi ngifakaze ngaso isono senzondo. Amen. Isono sokungaxoleli. Amen. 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 Amen bazalwane. Amen. Ngikhumbula kuye kwaba khona isikhathi sokuthi ngigule bazalwane, ngigula ngalendlela emangalisayo. Amen. Amen. Uma ngigula mina angiyena umuntu, azange ngithande amapilisi, zange ngithande odoctor. Kodwa ngagula ukuze kuthi ngiye esibhedlele ukuthi umzimba wami ubuhlungu bazalwane. Bobuhlungu ngalendlela ukuthi umuntu uma kendlula eduze kwami nguzwe engathi umuntu uyangithunula. Amen. Amen bazalwane. Amen. Ngachecka zonke izifo bazalwane. Ngiye ngachecka zonke izifo. Kwatholakala ukuthi nesisodwa asikho. Amen. Amen. Ngokuthi kahle kahle indaba beyisemoyeni, hayi egazini, hayi enyameni. Amen. Amen bazalwane. Kwenzeka ukuthi ke umuntu lo bengizwana naye wangizwisa ubuhlungu ngalendlela emangalisayo bazalwane. Amen. Kwaze kwafika la khona ukuthi uyabona le department yabo baba bengiyizonda ngalendlela emangalisayo. Amen. Bengi right ngakule department yabo mama. Amen. Amen. Kodwa makufika kule department bengiyizonda ngalendlela emangalisayo. Ene uNkulunkulu uSathane uma ngabe azokusebenzisa ukunikeza namandla. Amen. Amen. Anginikeze namandla ukuthi bengishaya incindi ngendlela emangalisayo. Ene bengazi ukuthi impi yami ngiyayiwina. Amen. Amen. Ukuthi ungubaba okusalayo kodwa bengihlula lempi ngokuthi uSathane bekenginikeza amandla ukuthi ngihlule lempi. Amen. Amen. Manje bazalwane kwafika ukuthi yazi lo muntu ngifika ukuthi ngabaqolela bonke abantu kodwa makulo angeke ngimxolele. Amen. Azi futhi bazalwane into eyenza ukuthi ngifakaze ngalobufakazi, ngibona ibandla liyagcwala. Amen. Kungenzeka ukuthi mhlawumbe kukhona umuntu onobuhlungu engike ngaba nabo. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Uma ngabe unobuhlungu bokungaxoleli, kusho ukuthi kulula ukuthi ungalimaza ibandla lonke. Amen. So manje kungithathe nje ukuthathe umusa kaNkulunkulu ukuthi ngikhulume ngalobufakazi bazalwane. Amen. Amen. Ubufakazi bokuxolela bazalwane. Amen. Amen. Ngikhumbula bazalwane la sibuya khona emabandleni. Angifuni ukuwagceka ngokuthi mina ngisizakale kakhulu. Amen. Amen. Ngiye ngasizakala ngamazwi uNkosi uJesu ngawo lawo mabandla. Amen. Amen. Noma bekukhona izinto ezingahambisani noNkulunkulu ebezenzwa, kodwa mina ngasizakala. Amen. Amen. Khumbula umfundisi azokhuluma ngokuxolela. Nothando. Amen. Amen. Ngezwe ngathi ngiyamzonda umfundisi. Wayekhuluma ngalento ekimi. Amen. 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 Ukuthi iqiniso bazalwane libuhlungu. Amen. Ithe ngisatsho bengihamba ngesitimela bazalwane mangiye enkonzweni. Mangingena esitimeleni ngathola ukuthi intshumayelo kusaseyiyo leya ebeshunyelwa. Yashunyelwa i3 weeks enkonzweni. Noma ngingena etrainini kwashumayela yona bazalwane. Ithe mangifika endlini ngafika ngakhala ngalendlela emangalisayo. Uma ngikhala ngangena engubeni bazalwane, ngingadlanga ngenzanga lutho. UNkulunkulu wathi kimi phenduka. Amen. Amen. Kwasho nje kwathi phenduka bazalwane. Amen. Amen. Bazalwane ngathatha isinqumo sokuthi ngiphenduke. Amen. Amen. uPsalms 51 ngokuwumkhuleko ebengikhuleka ngawo every day. Amen. Amen. Ukuthi uNkulunkulu angisize bazalwane, ngicela usizo kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu angisize. Amen bazalwane. Amen. Kwathatha nje bazalwane umusa kaNkulunkulu ukuthi bazalwane ubuye kancane kancane lokuxolela bazalwane. Noma sometimes uma ngabe ngikhulume naye efonini nomuntu or ngimbonile bengiba nalelo laka olukhulu bazalwane. Nasendlini bebazi ukuthi njengoba enelaka kanje, anolaka kanje, kusho ukuthi ubone usibanibani. Amen. Amen bazalwane. Amen. Amen. Kodwa ke uNkulunkulu wangisiza bazalwane ngokuthi ngelinye ilanga ngiyakhumbula siku night prayer, wathi sikhuleke, wathi kwathiwa nje njengoba sizifanise nowesifazane opha i-12 years yonke aya ey'nyangeni eyabaprofitini engazange abonakala ukusizakala, kodwa wasizakala ngokubamba umphetho wengubo ekaJesu. Amen. Ngathi-ke namhlanje-ke yimi loyo kulesixuku sabantu, ngizobamba nje umphetho kaJesu ukuthi ngisizakale. Amen. Bazalwane ngasizakale. Amen. Amen. Ngakhululeka emoyeni bazalwane. Ngaxolela. Kunemfihlakalo ekuxoleleni bazalwane. Amen. Uba nale peace bazalwane. Amen. Le peace engalinganiswa bazalwane. Amen. Le peace yokuthi noma sowuswela ungaziboni ukuthi uyaswela. Amen. Uzizwe engathi urich ungenalutho. Kuleyo peace engingayithola bazalwane ekuxoleleni. Amen. Bazalwane kuyiyo lento sometimes sithole kutholakale ukuthi uma ngabe uya ku-doctor athi unoshukela unani nani, bazalwane indaba isemoyeni. Akunashukela, akuna high blood, akunakho konke lezifo azikho. Ngokuthi mina after lokho bazalwane kuyinto ebengiyitshela bomama emsebenzini uma ngabe bathi wena njengoba thina siya kuma-treatment njalo every month, wena kwenze njani ungayi ku-treatment, ungadli treatment? Ngithi mina ngasizwa uJesu, ngaxolela izono, ngaxolela abangonile, ngakhululeka. Izifo eziningi bazalwane zibangwa ukungaxoleli, zibangwa ukungathandi omunye umuntu. Bese siza endlini kaNkulunkulu sithi sithanda uNkulunkulu. Ungamthanda kanjani uNkulunkulu uhluleka ukuthanda umuntu ozombona every day? Amen bazalwane. Amen. Manje bengithi ngudlulise lo lobo bufakazi bazalwane. Amen. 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 Ukuthi bazalwane sometimes uma umuntu amile ngaphambili eyingcwele, ngiye ngizibuze ukuthi njengoba eyingcwele kangaka ngabe ubuyaphi? Amen. So angifuni ukuthi ngizofakaza ngoJesu ningazi la ngibuya khona. Amen. Ukuthi kukhona la ngithathwe khona bazalwane. Amen. Bengiyisoni, inhliziyo embi ingikhohlisa, ngenza konke okubi. Amen. Kodwa ngokubamba umphetho wengubo kaJesu ngakhululeka. Izifo eziphethe abantu kulamalanga ukungaxoleli. Amen. Amen. Manje ngithanda ukubonga uNkulunkulu bazalwane. Amen. Amen. Into eziningi ngiye ngisho ngithi kulaba ababhema inyawupe, uma ngabe bekuyileso sikhathi ngingamtholanga uJesu, bengizobe ngiyazi i-taste yenyawupe ukuthi injani. Kodwa ngibonga ukusizwa uJesu. Amen bazalwane. Amen. Abantu bayabani bathi mina ngibusisekile ngalokho, mina ngibusise bazalwane, mina ngibusiseke okungaphezulu ukwazana noNkosi uJesu, ngibusiseke. Ngingcono ukudlula umuntu oneyimali, onemoto, onendlu enkulu. Ngendlela engibusiseke ngayo, ngizibona ngi-rich bazalwane. Mina ngingenalutho. Ngithanda ukubonga amandla kaNkulunkulu empilweni yami bazalwane. Amen. Into engiyibonga kakhulu nje insindiso bazalwane. Amen. Nokuthi bazalwane uma uma usindisiwe yazini ukhululekile emoyeni. Amen. Kulula ukuthi iy'thelo zikamoya zibe khona kuwe uma ngabe ukhululekile. Bazalwane ngena ngaloya mnyango uthwele kodwa yenza sure ukuthi uphuma usongasathwalanga. Bamba nje umthetho wengubo kaJesu. Ngiyabonga ngegama likaJesu. Hallelujah.